Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina-ke ngicela kuwe laphana ukuthi-ke ngabe usamusha-ke kulona-ke leli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini u-subscribe nje akubizi mali kumahhala nje ukhushini nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khonze ukwazi phela ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizobe ngiy'faka kulona-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke ukuze ngingaphuthelwa izindaba ongawenza nyama ukuthi ngabe ucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje-ke. Udaba kulethele lona-ke namhlanje-ke laphana-ke lithi sekuthule omunye-ke laphana-ke umuntu-ke laphana umlisa-ke we-ANC na-ke laphana-ke ilunga elikhulu-ke laphana ekade-ke laba khona-ke selisulile-ke laphana-ke livumelana-ke namagama-ke akhishwa uJacob Zuma-ke ngale ANC yamanje-ke laphana-ke ube sekhipha-ke ama-page-ke impela ama-page-ke amaningi-ke laphana-ke echaza ukuthi-ke yini ndaba-ke asule-ke laphana-ke ngokufishane nje laphana-ke seku-summarize-iwe-ke abekusho-ke laphana-ke i-post-ke ibi-summarize abekusho bethi-ke former KZN Premier Willies Mchunu has resigned from the ANC in his 6 pages letter. Ukhale nge-GNU, wakhala ngokuthi i-ANC ayisafani. Lezi zinto uMsholozi ayekhala ngazo ezenzeka kwi-ANC kaRamaphosa yizo uMaWillies akhala ngazo. Sekunobunyoka obukhulu eqenjini abalilwela ngomzabalazo. Uyakhala ngokuthi ngenkathi eveza imibono yakhe nge-GNU bamgxeka kakhulu bathi ubani yena ukukhweshina izinqumo zobuholi, ewunamba bani. UMacingwane uthi wathuka woma esebona ama-messages akhe e-circulate-a worse esengena kwi-media. Ubuke le ANC ingaseyona le e-add i-value kubantu and whoever is against that uphenduka isitha kubona. Yilapho-ke ebone khona ukuthi hhayi khumu ayingangami le. He realized that he's no longer adding value to this ANC, better he jump the sinking ship. Lena-ke i-post-ke ibi-summarize-ke ibichaza-ke laphana-ke. Mina ngizocela phansi ungene ema-comment section-ke futhi ubhale uvo lwakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke bese uyangixhasa-ke ucindezele-ke ibhathini u-subscribe nje akubizi mali kumahhala nje ukhiphe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khonza ukwazi phela ukuthi-ke ngilethele-ke ezinye-ke iy'ndaba-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje.